Nginibingelele ngiphinde nginamukele nokuthanda bomculo maskandi kule channel enilethela izindaba evutha bhe. Bahlukane phakathi ke abalandeli ngaso ke isenzo sika Khuzani ke umfungampongose. uKhuzani ke usekuphindile ke lokho adume ngakho. So khumbula ukuthi ke wake walengisela ke ubaba umntwana wakaPhindangene. Abaningi ke bamgxeka ke ngaleso senzo asenza ukuthi ngabe kungani ke elingisela ke umuntu omdala. Hayi ke usephinde ke wangaphela amandla ke umfowakhuba. Waphinde ke walingisela ke yena ke ubabuthozani langa. Kodwa ke nawe ke mbukeli ke anguvaleleke ngaphandle ke nawe ke usunga ubeka ke umbono wakho lapha ezazi comment section. Sizwe uvula ukuthi ngabe wena uthini, ngabe uKhuzani akahloniphi na noma ukuba igagu kwakhe ke uKhuzani njengoba enza kanje. Ezingako ke bese kulethele zona. Siyabonga. Uzelula mathambo kanti abanye bakhalizinyama. Uzelula mathambo kanti abanye bakhalizinyama. Awazala mashabalala wazala number 4 wazala mashabalala wazala number 4 abanye bazelike benu abanye bazela babulali abazelike benu abanye bazela babulali kuyakhala kulo yamusa. Hlala phansi wena msukanga wena. Msukanga wena hlala phansi. Msukanga. Hlala phansi msukanga wena. Msukanga wena. Khona kushoba ngikhuluma. Ushoba ngikhuluma. Msujela wena. Msujela wena. Oweka amaphoyisa athathe umuntu ofeza umshawo lapha. Hlala phansi wena umshukanga wena. Awu madoda umkhozi odla ama efikele qathatha.